Igama lenkosi libongwe. Manje Kona kumnandi ukuba la. Haleluya. Bazalwane. Sakhuluma kushone ndaba kuhle. Ngiyamangala. Kodwa sinami ngiyamangala. Bese ngiyela bomama. Haleluya. Bera basha. Bese ngesikole ngamini kaJesu. Ngibelo shaya ikifiko. Haleluya. Bera bakabele. Ukhulume bonke lezi bonke. Kulungile. Haleluya. Sebakhulumile bazali bafundisi. Nesenzovana inkosi. Haleluya. Amen. Sengathi asifumene sivale esabe siyokusenga. Haleluya. Kulesikhathi esibazalwane. Singaqhubekela lo walalo wasafunda nje. Siyabonga futhi kakhulu bazalwane. Losenzela umusa. Haleluya. Noma ningafuni ukuba impumelelo kahle, kodwa uNkulunkulu kaNthixo. Liqiniso lwasahlose nje kweza nje. Haleluya. Siyambonga ukuthi nazo eziphumelele. Kuhle bazalwane, bomama kuhle. Ngithi ngiyamangala njengoba ngiyakhumbula sengikhumbuza bakuthiwa phela sisaye ekhaya. Haleluya. Sisaye ekhaya. Lapho kungasiyabe sihamba ebukhwebeni. Haleluya. Ey'ndawo zezigolini. Ungasibona isihlupha silemazolo namazolo. Kodwa ngelinye ilanga lemalanga siyahamba ey'ndawo zezigolini. Haleluya. Kulesikhathi esibazalwane. Isikhathi esincane.